And kuyeka mampela yazi. Bengithi bayadlala yazi. Ya. Ngani? Kanti ubuyile? Yazi bengithi baqamba manga. Mehlo madollar. Hayibo, bengithi ngikusabuya yazi. Yo, yazi uvele wangithusa mngani. But I'm glad ukuthi ubuyile. Yo. Yazi bengamangala shem. Ungafikanga wena. Ave ngikulindele shem. Ave ngikulindele. So ubani lokutshelile ukuthi ngibuyile? Hayi, shem. Abona indaba mabathi asidluli kuwe. Basuke baqinisile shem. Sho. Girl, kusesowetho lana. Ayikho nje girl into nje ukuthi nje Nkosi yami ngakudlula nje iphuthe nje kanjalo. Hayi, iphephandaba la ihlezi lishisa mngani. Hayibo, Rose. Haza ngibelieve. Mngani, manje ke Valentine kwenzakalani? Ngiyazi wena nje ha wena ununelakhi wena uzoyithola ipresent ke valivali mngani bese sisayidla ke mas. Awu. Ngiyakwazi wena ngeke uzokushiya. Ngiyazi wena sisonke. Musa ngeke uzushintshe sisi. Usuka lele. Uzongibuza ngendaba yange Valentine. Hayi man girl, no man, nah. Why? Yeah, and it's none of your business. It's none of your business. Hawu yini? Sofuna ukungincenga ipresent abazonginika yona ngeValentine. Nomusa awuswabi. Yazi ngeke uzushintsha. U2026 manje izinto ozenza kulonyaka ondlule ziyeke masishiye khona man. Why? Oh Rosie. You so rude mngani. Ngathi ngikuzele kamnandi kanje. Ngithi nje sizo catch up plus na iValentine yafika mele sidle phela ivali present yakho mngani. Sure Rose. Since nje ubuye emakhaya ngathi so west rude lokho ku rude. Oh Uncle Rude ukuthi ngitshela iqiniso ayikho into ozoyithola girl. Ayikho shame yazi. Ayikho kamampela lento abazonginika yona nje eyami. You understand? Now you need to get your Valentine partner, you understand? Ozokunika. Because mina ngeke uzidle shem le yami present. Sorry shem sis. Sorry. Yo. Shuzi nje unethemba usuka le nje uthwele inhloko nje uthi nje uRose uzongithola kahle. Shem girl. I uvaye rongo. Rose. Ja,